Akube umusa, akube impumelelo kuphela kulandelayo igama kuPastor Winnie Channel in Africa. Okubaleni okufanele ukuthi inamba isense kuphela kusungula ekuseni nje 5 ntambama kuma calls nothi WhatsApp nakhona ibe umuntu ongumlandeli wale channel. Uma ungayena umlandeli wale channel isidingo sokuyisenze inamba asikho nezathu salo kwasikho ngoba ngidibana nenkinga eningi. Uma uzofona ungayena umlandeli futhi awuyazi imgomo ebalekile, uzongifonela ebusuku, ngifonela ekseni, uzongwhatsappa, uzongifonela ungibuza igama. Most of the time I deal with an audio ukuthi umuntu azofona abuze ukuthi ila kuchaza khona amaphupho. Nyamangala. I don't know, ngisazwe ngibuza abantu abalapha ukuthi bayithola into enjalo, umuntu evele fone ebuza ukuthi ila kulashwa khona lapha. I don't know ukuthi wenziwa njalo. What I know ukuthi uma ufonela umuntu ayi ukuthi sawubona unjani, ngiubani akabani, ngicela ukusizakala kanje kanje, yabo. Yiloko engikwaziyo. Kodwa ke lokho enikwenzayo awu eniyaphoxa ngaza kwethu, abanye benu bayaphoxa. So sibheka la namhlanje na Gichere Haze. I don't know if ngizolibiza kahle igama is HG is Gichere Hazel. Gichere, I don't know if ngilibiza kahle is Gichere Hazel, Gichere Hazel 6179 or yes, Gichere ngicabanga. Sawubona, bengicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha isalakazi sikuthethisa. Ubuza kamnandi ke la uGichere if ngilibize kahle. Yayibona. So uyabingelela, uyacela, uyabona umuntu onje obuza kanje na umphendulo nani. So uphupha la ethethiswa isalukwazi ke nokho. Ngisizolibheka kanjena. Number 1. Ngokwesintu uma uphupha umuntu siyayisitha nje ngoPaul uma ekuthethisa ngoba lusho ukuthi kumele uzilungise wena ngoba kungenzeka kunethongo noma kunedlozi omunye ngathi kunesidalo esidiniwe noma esikudinelwe wena ngoba kukhona okwenzayo ongenza kuphambene nomsamo noma kuphambene nesidalwa noma kuphambene nobizo onalo wena uma nguthi umuntu obizo. Kusho kukhona osukungakwenzi kahle okwenza ukuthi bese kungahlali kahle udleno bakho nesidalwa, yayibona. Kwasisho nje abantu abadala isikhathi esiningi bamele idalwa ngokwesintu. Unless ke ugogo wakho na still iyafana ngoba nakhona ngasho ukuthi ugogo wakho akaneme ngawe kunento oyenzayo ungayenzi kahle wena. So number 2, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu uPaul uma ekuthethisa lusho ukuthi unamaphutha futhi uphambana nokulunga wena, kumele uzame ukushintsha ukwenza ungaze uhlangabezane nenkinga. Uyilento isho ukuthi kungenzeka zikhona inkinga ongenzeka uzogcina uhlangabezana nazo uma ungawayeki lamaphutha owenzayo, uma ungayeki ukuphambana nokulunga, yayibona, uma ungayeki ukwenza lento ozenzayo eziyimikhuba emimbi. Izaga 27:5 ukusola okusobala kungcono kunothando olufihliweyo. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuPaul uma ekuthethisa lungabuye lusho ukuthi uyona wena, umuntu owonayo futhi unamabatha, unezigwegwe okudingeka ukuthi uzame ukuzilungisa, uzame ukusiqondisa, uphenduke ungaze uthola amathonsi abanzi. Uyabona isambulo 3:19. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibalaye, ngakho ke shisekela uphenduke. Umshumayeli 7:5 kungcono ukuzwa ukukhuzwa kohlakaniphileyo kunokuba umuntu ezwe ukuhlabelela kweziwula. So besikhuluma la ngokuthethiswa when you are being shouted by someone, yabona, especially an elder. Siyabonga kakhulu kweBi blessed. When you